umakoti umkhithi emhlangeni. Inkinga yethu simphathisa inkanuko yabafana ngesiko nemvelo. Athi umama ukuthi baqonye mntanami kuyisiko futhi kuyimvelo. Thina mntanami babehamba obaba beni iminyaka babe ngoba sebezongcwatsha umphefumulo usuhlukene nenyama. Kodwa sahlala sibalinda singakhokhobi ngisho ngobumnyama. Nini inkinga yenu mdidwa amalungelo. Mephume ebhekale nawe uphuma ubhekale nakhohle ukuthi indoda yathotshelwa ayithitshela kodwa ubuyitshela awanamuhla ngenxa 50-50 seyaziphekela. Dade wethu lalela. Uma inhliziyo yakhe ibuthaka indlela yothando ungaboyiqala. Ngoba waqala walahla abafana ngawe bayadlala. Kuba nzima kakhulu ke ema ulahle bese wazala. Unomama bezingane abayisithupha kodwa umakoti umkhithi emhlangeni. Basale baba yinhlekisa. Kwathi inkinga bakhetha ukuzala bebancane. Mina lokho kuvele kwangixaka. Bathukwa ngesimila bangenaso. Ngizocela nje ukusika kwalijikayo ngoba nginembuzo nje embalwa engixakayo. Ngabe wona vele amantombazana ayimithisayo. Nathi silutho uthando, lusivala amehlo. Kubona siphenduka ihlaya. Uma sebeyifezile inhloso zabo, sale isikhala sithulisa sebehambe nayo inkomo kamama. Mana lento iyangixaka. Unengane ezintathu komama bahlukene kodwa isunto nengane soze wamthande. Ngiyanivuma abafana. Bosisi, imuva asinakushintsha. Mekushiya musukumlandela. Musa ngomzimba ukumncenga. Valelisa. Uyibambe iqine, bhukula, ubhukulisise ukhulisa ingane yakho. Aqali ngawe umuhle, awudinga imfana ukuze ukholwe lokho. Sola lezo nyembezi uthoba inhliziyo, ze uzoyivumela ukuthi ithande kabusha, ze uzothola uthando lusha. Mkhulula hambe, musukusebenzisa umntwana ukumbamba myekela.